ngithande ngempela kini ukuthi ngiyobona uma wakho noma ikatla kini at least babe we've been dating for 6 years now. Yona sikabarash umele lapho ngikhuluma nawe nabo ngibona ngathi umuntu esinefu Ngiyeza manje 5 minutes. Okay. Awungeke nathi. Nama ngizama ama-hour mawuzoduka amahle. Angeke mhlawumbe usabhiza sikulinde kancane. Noma 20 minutes. Bheka mina ngimisa umbhede wami ngithi ngifuna ukuyilalela. Umuntu kuyani inwele ngingazange ngisasaba akuzona ezami futhi akuzona ngisho nekama. Uchaza ukuthi ubaba wakho uyajola? awuhlukane nothulani phansi kade ngangikukhuza ufuna ukubonani Telefoni yami nabaleka na endlini yami. ngisuke ngikugxobe manje uyazi Yogcoba unyoko ubelethe ingane ndwanda ngembebefu. Friends, nasenhliziyo yami ake ngikhumbula no-olethu no-2 and yabo manje umndeni ngisenawo no-2 into engiyenza manje sengiyenza manje. Yini manje lo? Umsebenzi lo. Ngifuna ukuthi nithi uyishekha kancane impilo lengane nenze nje ukuthi benzeni. Hayi na ufuna sesihlabe ngempama uzobona sidali. kuzo zonke nje izinto ongabayizonke wakhetha ukumdayisa emasingcwabisane yazi ngifisa isithunzi Unayo udawane ntombi. Yebo baba. Hayela ke ngazuma. Uzofuneka umlethe ngithi umhlaziya kancane. friend kuyozobe nini udlala ngosizo umondlisa ingane engayona yakhe inkinga yakhe ke lapho ngaphela yodlobe Hayi mphakathi amakhophi lamaningi. Futhi mangithanda ngisengenza amanye. Ngenze sure futhi ukuthi ngiyawadlulisa. Angicabanga ukuthi umkaha ngajabula. Mangasabona ukuthi ushane sifaka phakathi. Ngengwenza ngisekusakaza ngempama ezokuvala amehlo musikilima nawe inkinga yakho. Uyoshaya unyoko ucathi mina ngiphathe ngibhenza ukuvalela ejele mina ngiqedile ubufami bakho. khuluma nawe nomatapota